esigodlweni seNdlovukazi ngithi sisho njalo ngomlomo wodwa ngazulinye sethi not on my watch and not in my name. As umuntu wesifazane. Now uma sesifika kulolu suku namhlanje sizokhuluma ngendaba yathixo mhlawumbe ake ngithi eka Jesu. Ngiyathanda ukuthi eneke ngihlale kuyena kakhulu ngoba ngifuna ukubuza laba abathi bangabalandeli abanjengami njengoba ngilandela nje uJesu ukuthi utheni uJesu engimlandelayo. Kuyo yonke into engiyenzayo manje I'm starting to ask myself ukuthi utheni lo Jesu engimlandelayo. Ngabe lokho engikwenzayo kuyiloko uJesu akushilo yini? Ngabe lokho engikwenzayo kuJesu akuvumile yini wakumisa ukuthi kuyikona? uJesu wami uthini engimkhonzayo noma engimlandelayo. Now asiqale kanje na ke Queen Rejoice. Khuluma ku 16 days of activism. And lo 16 days Queen Rejoice uthanda ukuba inkingana kumina ngoba ugcina kuba u16 days kuphela kungabe kusadlulela kusuku la 17 no 18 no 19 no 20 and kuze kube u365 days. Now uma sekuzoba kanjalo then it's a challenge because lento ifike ibe event ebese iyadlula. Bengifisa namhlanje ukuthi kubazalwane ikakhulu ngoba sikhuluma nabazalwane namhlanje noma ngikhuluma na wonke umuntu kodwa namhlanje ngikhuluma nabantu ababazalwane ukuthi thina in our churches ake siqale nje wadesha umvangeli ngiye ngathi mangifika la ngathi ikhona lento kamoya ngoba ngithe mangikuzwa umvangeli ngilalele asikaze sikhulume nomvangeli ukuthi yini azokhuluma ngayo namhlanje but wahlala straight to amadoda wahlala entweni ebengizoyisho mina manje ukuthi ngempela as a church sithuli asenzi lutho ngayo yonke lento kuningi okonakele in our churches but asikwenzi lutho and if ever kungathi ngoba khumbula phela ichurch yakhiwe umndeni. There's no church without a family. So okanye imember yefamily. So kusho ukuthi these issues asema family we need to discuss them in our churches because if we do not discuss them then I challenge because sizokakha umndeni asakhi imndeni mhlamba ngibeke kanjalo asakhi umuntu because asiyikhulumi lento in our churches so that umuntu uzothi mehamba ayekhaya ahambe afike abomuntu. Ngikhuluma ke la ngifuna uba specific wena mawukwenza sekushayela izandla but ngifuna ukuthi ke kwaba u10 mhlambe bawu2 abasakwenza uyayizwa lonto kuyenzeka vele bayakwenza abanye abantu but mhlambe bawu2 abasakwenza. Ngifuna ukuphinde ngiremind ama gatherings esiwenzayo as abantu besifazane ama gatherings esiwenzayo as a church be it kune conference yabantu besifazane omama be it kunama seminar kunani yonke leyo nto kade eyibala nomvangeli ngoba njengoba ngisho ukuthi ubambe inhliziyo yami mvangeli ngendlela eyisimangaliso ngoba bengifuna ukuthi kulawo masemina ake siyeka ake sehliseni senze nje mhlambe sithathe isibonelo njenge esigodlweni seNdlovukazi ukuthi sithina amahlangana suke sisihlanganela ukuthi sizothi manje kwenzekeni and sifuna ukuyaphila la phambili amasemina right angikwaphiki but Mrs namabhuku amangaka siyafunda yini lawo mabhuku siyayenza yini into kade sinike information ade lapha ngoba kugcina ukuthi sikhulume nje sibone ukuthi ekhosambe khona uQueen Rejoice wendanda FM and I was rubbing shoulders no ban but after that do you continue ukuthi uqhubeke nalowo muntu ommithile lapho noma uyagcina nje uhlala uthi ngamithi ubani sishuthe sipost myself and nami ke wena Queen Rejoice ekuthatha inamba yakho do you avail yourself nje wadi ukhuluma ulapha kwesemina noma ubukhuluma nje phela vele unikeze opportunity uyaphiwa ngizama ukuveza isithombe sokuthi manje I'm trying ukuthi sivukuze the practitioners abantu abazoyenza lento noma ngabe ikhulunywa ngayiphindlela kodwa mayilungile ifanele ukuthi yenzeke abathi mina ngifuna ukuyenza lento and ngifuna ngempela ukusukuma ngikhathele ukukhuluma into eyodwa. Sibuyele la ku 16 days of activism as sengidlulile ngiye ngasho na ku Facebook nakwabanye mvangeli ukuthi I think I've gone past the stage where I would say yazi ngikhulumela ukuthi ngithandwa abantu ngeke ngifuna bangizwe ngikhuluma or ngikhulumela audience ethize no mina ngikhuluma nawo wonke umuntu wesifazane engifisa ukusho ukuthi bona banenhlanhla because banathi esibaqashisayo ukuthi ayibo Nkosi yami thina kwenzeka lokhu kuthina hayibo uma yabona ukwenzeka lokhu kuthina ngithi hayibo ngiyakhuza ukuthi akungilalele kanye nje ubona ukuthi ngeke kuze kushintshe yini. Queen Rejoice, most of the things
njengoba ngisho ngeke ngizwakale kahle kodwa ngikhuluma iqiniso kuyilona nomuntu alazi most of the things most of the times izinto ezenzeka kuthina siyazidrawa thina thina siyibizayo lezi zinto zizithina kanjani na Queen Rejoice lifike lithi ngiyenkonzweni every Sunday okanye every Thursdays whenever la inkonzo yakho it depends ukuthi yona ena uhlanganwa nini kanjani ngiya every that time engifanele ngiye ngalo ngitshelwe ukuthi I'm wonderfully fearfully made yes but ngenzani mina ngifike ekhaya lokho bese ngikhohliwe in fact ngingena etaxini nje ngihubhuluza umuntu la sengikhohliwe lokho ngiphume ngaphandle ngigqokele ngendlela mina engizwa ngayo ukuthi I'm wonderfully fearfully made but sengikhohliwa ngisak exercise lokho kodwa kade ngiyotshelwa enkonzweni ukuthi kunjalo ngini mangifika endlini ngiphume endlini ngingatshelwanga lokho but ngifike ngitshelwe enkonzweni assurance not that I do not know that I'm wonderful and fear but yabo abantu suke sebefakile istembe enkonzweni ma bese bezokusho lokho ngiphinde futhi mina bese ngifike ngiyohlala ekhaya la kungena kuthula la kungena lutho ngiyashawa ngenziwa yonke into ngibizwa ngodoti kuthiwa wena ucabanga ukuthi uyini wena wawuzokwenzani kanti like uyayibona so mangithi thina siyayiletha lezi zinto ilento yokuthi ke Queen Rejoice ngale nkathi sixoxa sisakuma negotiations ukuthi thina sobabili siyofa silahlane sithini Queen Rejoice ngilalela ekushiwo upartner wami ngokuthi wena ngifuna ukuthi uzokwakha ikhaya lami ngigcine lapho ukuthi enima ngizolakha kanjani sizobamba kanjani senze njani noma siyaxoxisana ekutheni okay ngizovusa umuzi kababa wakho ezwena uyibeka ngaleyo ndlela but lo ozovusa ilo onje can you meet me halfway kuloko singakwazi yini ukuthi mina njengoba ungithole sengimdala ufuna ngizovusa and awusukelanga umuntu olele emgaqweni ongazi ukuthi ufunani ngelife yakhe nongazazi ukuthi ufunani usukele a professional like me an educator a nurse a doctor or a businesswoman now mangizovusa nginalezi zinto that I'm carrying in my bag sizenze njani mina ngi-excite ukuthi sengizofaka iring ebizayo ngi-excite i-wedding day ngingabe ngisahlala ekuthenini after wedding day kwenzakala ngizokwenza njani nalomuntu so that is why ngithi ezinye zezinto thina siyazidonsela zona uyayizalana nanokuthi even isikhuluma umuntu efundile enako konke akhalela ukuthi mina angishadile uyayizwa lona as if ukushada kuyinto ngempela ezogcwalisela ukuthi wena ufundile or wena you are fearfully and wonderfully made now uma ngabe lo mshado ungafiki awuboni ngani uhubelani lo mshado ngoba njengoba ungekho it's because akekho umuntu ozokwazi ukumeet istandard sakho owena awakafulfill izinto uNkulunkulu akulethele zona kulomhlaba vele mhlaba akulethelanga ukuthi ngoba uyabona ukuthi uma ngabe ekufaka lapha kuloya muzi wena usuzoyeka ukwenza lezi zinto ezinhle ozenzayo ozenzela umphakathi or ozenzela abantwana bakaNkulunkulu but you'll focus on this person and this person will ruin you angakisi phambili ubani ngempela ongakhuthala ngingakhuthala kanjani nje ngishawa ngitshela abantu ukuthi uNkulunkulu khona ngingakhuthala kanjani nje ngitshela abantu ngibhonywa or ngingabhonywa emotionally abused umuntu engitshela ukuthi angiyilutho ngingakhuthala kanjani ngingamencourage kanjani omunye umuntu ngiwumzalwane ngoba ngizogcina ngenze njani ngishubhesha lapha yana esitulweni ngingenzi lutho for the church kuze create nokuthi ngoba naku ngifisa ukuqeda inhlungu yami then it means anginaka indaba zabanye abantu anginaka ukuthi ubani ungena enzene enkonzweni angakwenzi ini ngoba manje ngishawe ezami la angazi ukuthi lezi zinto zami ngizozihandlisha kanjani honestly why sikhohlwa singenzi into esitshelwa yona sitsheliwe kuGenesis eBhayibhelini whoever wrote the Bible was giving us a picture naye ngendlela ayibuka ngayo lento wasitshela and leyo nto ngempela masuyibuka nawe uyayibona ukuthi sakhiwe sawumfanekiso uyanganasende because we cannot see because sina sabantu sifuna ukubona into ezibambekayo now ufuna ukusicreatela ukuthi if you want to see God zibuka wena then that is God uma ufuna ukubona uGod mbuke kumakhelwane wakho that is God therefore I cannot beat uNkulunkulu akwazi ukushaya uNkulunkulu
Angikwazi ukushaya umuntu ngoba uyisidalwa. Angikwazi ukudestroya imvelo because imvelo creation it's created. Ukuthi mina izokwenza something empilweni yami. Like we said Queen Rejoice about the trees. I cannot just destroy ngikampule izihlahla ngoba zizongilethela ini umoya. Manje mase ngiyibulala yindaba singa understand le part ye creation ukuthi this person is created and njengoba mina ngihlangane naye ngazi ngakwazi ukuthi ngimshade naye avuma ukushada mina or naye avuma ukuba ingxenye yomndeni wami whatever reason this is uyangizithini lo muntu uzele for a reason kimi mina njengoba ngifuna ukuthi ngithathe omunye umuntu azophila impilo na kusho ukuthi khona la ngishoda khona now uma sengilimaza lo muntu ozogcwalisa le party mina engakwazi ukuyenza or engafulfilekanga ngithi uzokwenza kanjani sengimbhonyile uzokwenza kanjani sengimlimaza umphefumulo because awusukela 9 engisuke ngisho ngayo ukuthi kwawena osukelwayo zibheke set up a standard. There's nothing wrong. I am encouraging you. There is nothing wrong. You have it okhule ngayo, you have your principles. Asayephi uma indoda ifuna ukukushada or whoever ifuna ukukushada. Uma sekhona umunye umuntu ofuna ukuthi ahlangane nawe abese lifeini yakho. Mhlawumbe ngabeki kakhulu ngithi indoda ngibeke kuwo wonke umuntu obangikhuluma nayo yonke inhlobo yomuntu la. Uma sekhona umunye umuntu othi ufuna ukuba ingxenye yempilo yakho. Sekuphelele lokuthi wena you are wonderfully and fearfully made. Sekuphelele that wena you have been created God's image. Sekuphelele lokuthi when you've been given the authority to rule. Wasurulwa kangaka queen. Wasushawa kangaka queen. Yini lekubhayindile lekubophile yini lekubophile utheni uJesu wakho omlandela utheni uJesu othi uyamlandela mina ngibuka silandela ezinye izinto singalandeli lezi zalomuntu esithi siyamlandela siyamkhonza because uma ubheka kahle ezintweni eziningi uma kuvezwa uJesu okuma for gospel the way I protect ngayo abantu besifazane it's amazing and wena mzalwane wena mfundisi wena nceke wena worshipper wena person osenkonzweni othi umzalwane uyifunde phi lento ngoba nanga umuntu wesilisa ovumile wathi Jesu Nkosi iba umsindisi iba umlawuli wempilo yami now wezwaphi la kuthiwa khona ubeshaya abantu besifazane ngoba ubeba protected till the end uyithathe phi lento utheni uJesu omlandelayo lento yenzayo uyithathe phi uyifunde kubani and njengoba uyiqala nje uyapi nayo because uqala into engekho evangelini uqala into engekho kaJesu njengoba uyiqala ke uyapi nayo lesizwe osakhayo sokubhonya abantu besifazane sokubhonya omunye umuntu uyapi naso uzophelela phi naso ufuna ukwenzani yini lo idingayo ngempela ushoda ingani ubani ukufundisa ukuthi omunye umuntu uyashawa ukuze kulunga izinto ucaje kunamazinyo 32 nje khona into ongayenza ngami sengafundela uba uthisha ngifundelile kuningi engikwenzile empilweni wena you came ngoba ufuna sibambisane siphilisane now ngizophilisa kanjani ungihlukumeza ungilimaza ngiyabuya after this bese ngikhuluma nawe wena ohleli kuleso simo uthi utheni uJesu wakho ngawe odale wena utheni ngawe